Thokozani bakagogo, hope you good, hope niyaphila. Bantwana bedlozi, I know ukuthi there's a fight between Christians and izangoma, right? I don't know where does that come from, but it is currently happening. Ngiyangicela, please, I beg, ne? Ungayigceki into engakaze iyenzeke kuwena. Just because awukaze wathakathwa doesn't mean ubuthakathi abukho. You don't have to ukuthi ube umthakathi to know ukuthi ubuthakathi bukhona. The day ifika kuwena noma ifika egcekeni, you will know and you will understand ukuthi ubuthakathi bukhona. And just because into awukholelwa kuyona does not mean it does not exist. Ma umKristu and you believe in God, amen. Siyakubongela. That's very good. There's nothing wrong. You are right. Ma umngoma noma umuntu wesintu ubelivela edlozini nakhona, that's right. Siyakubongela. Iyakusebenzela. Mangabe umuntu uyakholelwa esintwini, uyakholelwa edlozini, aphinda akholelwe kuNkulunkulu, also there's nothing wrong. Siyakubongela. That's good. What I'm saying is that do not climb the ladder, nor try to make a point by putting other people down or by putting other people's beliefs down. What works for you, works for you. Sonke siphila emhlabeni, sonke sifuna impilo, sonke sifuna impumelelo. You believe in God for a reason because you believe ukuthi God is going to protect you, God is going to give you whatever you want, God yonke lento uyakuzwa. Nalo kholelwa edlozini uyabelivela ukuthi idlozi liyamuzwa makacela futhi liyamvikela. There's nothing wrong in doing that. Just because into ingakafiki kuwena ungayigceki. Idlozi lisebenza ngendlela esimanga, into ungayigceka uyigceke. Bese lahambe longena einganeni zakho noma izizukulu zakho. Uyoyenzani ke mase ingena kuwena? Kubona. Usazoyigceka. Kuphinde kube buhlungu ushone izizukulu zakho ke sesibiza wena ngedlozi. Zihlupheka ingane zabantu ngoba wena awuvele uvalelwe la ukhona, awufinyelelanga edlozini. Ingane ziloko zithi ugogo nabomkhulu, hayi ugogo nabomkhulu nowhere to be found because of why awukakabi idlozi noma usavalelwe, usasejele, usathetha amaqala wena. Kodwa laba bayenzela idlozi ingane zabo mazithi bayasabela. So ubuka ukuthi ungayenzi into kusasa eyophinde ihluphekise ingane zakho noma ihluphekise izizukulu zakho. Makhosi.